udubulile ubaba phambi kwethu Hayibo. wakhipha usibhamu lapho ngiyazama ukulamula mina ubhuti wami omncane noMhlanga Wamshaya ekhanda. yes in front of us that's something I'll never forget ingane bakigijima babeza ubhuti wakhe wafika hayi ngahlala phezu kwebhuti wakhe manje ngibabambile bawu2 kanje ngababhanqa ngabashayela ukuthi ngishibilekile wangibamba bhuti omdala yo hayi lapho ngaqala ngathi I'm sorry ngathi wangishaya until ngathi I'm sorry ngazothi uyakuthanda nje kuba ku-TV. ya ngoba ifiso lami lesikhathi kade ngimncane kade ngithanda ukudlala ibhola yabo futhi ngendlela yami nginswempu ngebhola yabo kodwa into engimoshile ukubhema ngisho esikolweni isport kade ngiyithanda kakhulu nginama-certificate ukushaya long distance running nginama trophy nginama indondo ukwenza short distance short put long jump high jump nginama certificate nama trophy ngisho ebholweni futhi nginama certificate nginendondo yabo cross country long distance ngaphuma number 3 ngathola certificate ne bronze trophy sure ngina usesigele ngaleso sikhathi kade ngifunde primary 5 yeah then impilo yami ishintshile lesikhathi ngangena grade 6 lapho ngaqala ukubhema qana amathekeni yabo ngaqala ngizothi ngaqala ukuhlupha kakhulu ngaqala ukuhlupha kakhulu kade ngula kakhulu ngikwazi abafethu yabo engikhulile rafu baba wena mawufunda grade 6 usulwa usuwenza zonke lezi zinto mawucabanga isukaphi lento lena ibidalwa yini lento ukuthi uzugcina usukuleso simo lesi kahle butomdala iqalele kubaba omncane ngoba yena njalo kade asabuse yabo mayifika ukuvakasha njalo uzobona khona into wrong angikhombe yabo kabuhlungu mayibona ukuthi angifuni ukwenza uzongishaya yabo mengibuya late uzothi ngikhumule ingubo zami ngiyohlala lapha ematepiseni abiza amantombazane bangibona ukuthi nginquni lana yabo manje yonke leyo enga kade khona kimi angiwazanga uyirelease ngendlela eright yabo nami kade mncane angicabanganga vele ngayiwenza lento ngicabangile phela sure usoqhubeka mfethu neshow usiqale sikumukele kahle kwishow sesivele sahlala endabeni igama ubani ekhaya kokuphi mfethu sobe siqhubeke kahle isitori ngoba sengiyayibona ukuthi indaba yakho ihamba kanjani but awuyichaze nje ukuthi ubani uqhamukapi mfethu ngu-Baden Williams ngiqhamuka eMaranridge i-address yami 61 Neptune Drive ngakhula la khona yabo ubaba wami washona nesikhathi kade ngino-12 years uma wami washona nesikhathi kade ngino-20 kade ngiboshiwe futhi yabo so yonke leyo nto bafo yadala engenkulu so uma ngabe ucabanga yini le ebiyenza ubaba omncane wakho enze zonke lezi zinto lezi indlela yami leyo ndlela ngiyibona kade nomona noba khona i-competition kade benayo yabo ngoba once washona ubaba ilapho izinto ishintshile kakhulu so mangabe kwenzeka lezi zinto zonke ukuphi uma wakho ngaleso sikhathi uma wami kade ehlala nomngani wakhe ngoba uma wami kade ephuza kakhulu yabo ubaba wasithatha from uma wasisa kephi kuma wakhe lapho ugogo wasikhula kade sihlala nobaba kade esebenza yabo futhi wasifakela i-trust fund mina nobhuti wami nosisi wami omdala yabo
sakhula washona ubaba sasala nogogo. Ugogo uzamile shame, uzamile impela. Nami futhi never mind kade ngiganga nami ngizamile kwami. Kade ngithola amatoho yabo. Ngibuya ngimnikeza leyo mali, anginikeza leyo 10 rand no 15 rand kade ngijabule. Kodwa ngiyazi the rest of imali segogo. Isego. Ileyo nto engijabulisile kakhulu ntomntana. Yeah. Ile nto futhi ewenzile ukuthi ugogo umncane kakhulu. Futhi kade ngiwenze sure ukuthi igceke Hlezi right. Yes. Sure. So ubaba omncane lo so bekwenzeka yonke lezi zinto lezi wena nina nihlala nogogo nini? Yeah. Oh. Yena uhlala lelini imizi kagogo. Oh yeah. Yini into that is worst othi namanje mawusayicabanga uthi this is the worst thing that ubaba omncane wakho ake ayenza kuwena ngaphandle yokuthi akukhumulise uyobuka amantombazane? Udubulile ubaba phambi kwethu. Hayibo. Kodwa akashonanga ubaba. Sho, cha ungichazela usikwenzakalani ngalo langa? Ubaba kade edakiwe, ubaba omncane kade ephuma kephi ku Durban North, ku bhuti kagogo. Angazi bekwenzekeni lapha kwadinga indawo ukucasha. Ubaba wami amtshela ukuthi ngeke wazi ucashe la. Uba ufuna ukucasha ubaba omncane wakho? Oh, khona into abeyenzile somewhere now is running away to try and hide lapha yana. Yathini ubaba omncane ubaba wakho? Ubaba wamtshela ukuthi ngeke ngwazi ngicashise la ngoba nginengane la. Manje zoletha amaphoyisa yonke nginengane encane la. Zo2. Manje ngeke ngwazi. Wathi ubaba omncane ngeke ungitshela phela le imizi kama. Baxabana la. Wakhipha usibhamu. Lapho ngiyazama ukulamula. Mina ubhuti wami omncane noma. Futhi ubaba udakiwe. Baxabana. Ubaba omncane vele wavuka la wadonsa isibhamu wamkhomba la. Ubaba wathi hey angisabi ukudubula. Hayi vele wadubula. Ngenhlanhla the bullets just grazed him on the head. Ngenhlanhla. Wamshaya ekhanda? Yes. In front of us. That's something I'll never forget. Mm. Never forget it. That hurts me. Hurts me. I think that was the main motto of the envy between them. It got worse. Lesikhathi ubaba washiya nemali. Leso sikhathi na ubaba omncane kade staraglisha benemoto kodwa. Waphuma imali zami. Ubaba omncane kade efuna ungiphucela ikhadi lami khona uzolungisa imoto yakhe. Ngimzwile kade echaza ugogo leyo. Ugogo wami amtshela ukuthi ngeke wazi wenza leyo. Ngcono ukuthi umcele ukuthi akuboleke imali maseke wena umkhokhela njalo mephela inyanga. Yena akavumanga. Uyafuna ukuthatha ikhadi yami ngenkani. Ngabona ukuthi yazi ngisenkingeni manje. Le mali ubaba ungishiyile nani. Khona izinto eziningi kade ngifisa ukwenzela for ugogo. Manje ngeke ngwazi through yena ubaba wakho beseshonile ngaso sikhathi? Yeah. Into engayikhethela ukwenza ukubaleka. Angithathanga ngisho ingubo ukushintsha lutho. Ngathatha ikhadi kuphela ngabaleka. Ngayohlala nomngani wami. Kodwa lesikhathi kade ngidla leyo mali nami kade ngimnikeza ugogo imali futhi angimkhohlanga ugogo. One thing angikhohlanga ugogo. Sure. Throughout that 48,000. Sure. Futhi angidlanga leyo mali fast. It lost me almost a year. So ubaba wakho akushiya no 48,000? Yeah. Lo omunye ubhuti wakho omncane? Naye futhi 48. Oh, unikeza 48,000 nobabili? Yeah, usisi wami wathola. Yena utholile 36. So mhlawumbe before ngize ukuzo-understand ukuthi wayidla kanjani le mali le. So uba omncane wakho muphi kuyimanje? Usakhona uyasebenza. Siyakhuluma manje kodwa ngiyambona kwi-body language yakhe ukuthi manje uyangisaba. Yabo. Hleza acabanga ukuthi mhlambe ngizomjikela
yabo, for yonke lezinto awenzile kumina lesikhathi kade ngikhona kanti hayi lutho sengidlulile lapho bhuti omdala. Yabo, sengidlulile. Never mind angikwazi ukukhohlwa kodwa enhlizweni sengidlulile. So njengoba ubaba wakho kuyena owakuthatha kuma wakho waze ukukhulisa wahlala naye, so kwakuphatha kanjani ukushona kwakhe? How did you feel uzwa ukuthi he passed away? Yabo, leyo question ngeke ngikwazi ngikuchazela ngesiZulu kodwa ngesingisi bafo. You see, after he had passed away, that's when everything just went wrong. You see, because he was, how can I say, he was our spinal cord structure. You see, we were disciplined when he was around. We always knew we had a set time to be at home. We always made sure we had school. We never did wrong things. Once he passed away, that's when everything went wrong. We started staying out late. Then we weren't coming home. We started drinking. We started taking ecstasy. We started smoking ganja. Started smoking buttons. Doing all the funny stuff. And then my uncle, he kept on moving around with a shambok, looking for us at 7 o'clock. When he sees us, eating us in front of our friends, all that was building up anger. So that's when I just lost it. Even with ball too. That was my main career in life. See, I gave up ball because of him. There was times where I needed to go training and he would come exactly that time just for me not to go. See? So that's how I ended up smoking too. That's very tough. Rough, it's ne? Very. But I don't let my past over abuse me, even though I'm still dwelling on it, but I'm trying. I'm just trying to move forward. Forget about everything and move forward. Ugogo yena Ushonile shone nini? last year. Last year ubusuhlala emgwaqeni already? No. Kade shona? No. I was Ufike nini staying- la emgwaqeni? Ngifikile 2023. Oh, last No, year? no, not last year. Sorry, my bad. It was 2022. Oh, she passed away Yeah, 2022. 2022. When you came here 2023. Yes. It was late 2022. Yeah. Yeah. So bonke labantu abaclose kuwena bayashona uma ugogo itimer. Ufuna ukunderstand ukuthi lento lena ifila isinka kanjani kuwena. Do you sometimes think ukuthi yazi ukube maybe one of them is still around mhlawumbe ngaba ngikho la? Every day. Every day. And I always remember igama zakho ukuthi nesikhathi kade ngihlupha kakhulu ukuthi bazukulu bami cele ngimamele funa ngilalele ngoba mase ngekho la nina nizosafarisha. Kusho ugogo. Ngisho ugogo. Wazi ugogo ningazokuthanda izinto nana nina qoqani impilo zenu phathani kahle khona akho umuntu ozondihlupha mase ngishonile ngoba mase ngiqhubeka ukuphila kanje yonke into la nizoyiluza. Thina satshela ukuthi hayi ugogo uyaguga uyakhuluma kanti the exact same thing ugogo kade ekhala ngalo every day. Thi yawenzeka. Sho. Njengoba uthi ubuhlupha yini lento obuyenza usahlala ngale ngasemakhaya eyukuhlupha ongathi iyona mhlambe nayo futhi ebiyiresult leya engaleya? Ukulwa. Yabo ukulwa, that was the main thing. Ever since ngaqala isikole angazi into. Ukulwa bengiyithanda nje. Ukulwa bengiyithanda. Awungitshele ifight oyokwaba nayo ongazi ukuthi ongangitshela ukuthi yabo le wena owayisusa nje mhlambe you just started it
maybe there was no reason for it, let's say mhlambe iyagcina iphele kabi yabo, just one fight unginikeza istory ukuthi this day kwenzeka kanje I started this fight then it's ended up like this. Yeah, there is. Yeah. There's actually two. Yes, in one day. Yeah, awukutshela kalolu One suku. day. Sesgele. Yeah. Ngifike ekuseni, ngifike nebhola. Kade khona amawele. Kade ngifunda nawo. Yeah. Owodwa iseklasini wami. Nomunye mhlawumbe 2 classes away. Yeah. Manje lo useklasini wami kade sibheja lesikhathi kade sidlala ibhola. Sawina igame. No wabona umona. Waboleka imali kumina. Ngamtshela ukuthi mfethu angifuni ukuboleka ngobani izobe inkinga. Hayi wangithembisa ukuthi hayi bazowina uzonginikeza double. Ngawuza double vele ngahlala. Ngayi ngakhiva ngokusheshsha ngamnikeza. Ngathi itso hayi umgaya malini? Wanginikeza 15 rand. Oh yeah. 7 rand 50 game. Oh yes. Yeah. Hayi ngamnikeza. Hayi lapho ngisho icasulo zami zingcolile ngamtshela futhi ukuthi hayi azeni uzongikhokhela imali yami maseke bona icasulo zami. Hayi wavuma. Ngathi okay. Hayi ngahamba ngaye wenza into zami. Hayi igang yami afika kumina ngathi hey hayi namhlanje break time siyadla. Lo mfana uluzile igame yakhe babashaya 3-2. Ngathi hayi hayi siyakhala. Hayi ngimlanda ngamlinda until ufike eklasini. Ngoba yena uhlala ngaphambili right lapha ebhodini. Hayi mina ngihlala emuva. Vele sangena sabingelela uthisha sathandaza sahlala phansi sakhipha amabhuku ngakhumula ama-water face. Hayi ngaphuthuma kuyena ngayifaka edeskini yakhe. Ngathi hayi uyazi wenze njani futhi break time imali yami. Hayi wagoloza. Wagoloza. Ngathi okay. Uyagoloza. Ngawenza ngathi ngiyahamba. Vele ngabuya lesikhathi ngabuya. Ngabuya ngenta ngambhanga nedongo nebhodi. Ngamphamisa lapha ngamshaya phezu kwedesk wafa idesk. Hayi abani ingane bagijima babeza ubhuti wakhe wafika. Hayi ngahlala phezu kwebhuti wakhe manje. Ngibabambile bawu2 kanje ngababhanga ngabashaya. Hayi wafika iprincipal wasixosha. Kusasa fanele sibuya nabazali. Sibuya nabo kanti labafana sebetshenile igang yabo wasekhaya. Igang yabo bafikile already etekisi bagcwele. Siphuma esikoleni ngingedwa nayi itekisi ila emgaqweni ngingedwa bhuti omncane. Angazi kanjani ubhuti wami lamamina uzwile. Hayi ngiyambona uyaqhamuka ngathi hawu nazo nangu ubhuti wami hayi ziyasho manje. Hayi wafika umshana. Hayi wangibuza ukuthi sithini. Hayi ngamtshela ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukuchazela kodwa suredi. Ngathi ya ngiready man. Ngathi hayi hoza sibathathe. Khona ikhala niziphethe or nothing? Nothing. Nothing. Fair. Fair. I was a boxer. Yeah. I was a boxer. All right. Hayi na ubhuti wami angimfundisile umshana wami lamamina. Ngathi mfana masiye. Hayi ngababizi. Ngathi 1 by 1 wozani. La u2 lamawele bona bafikile eqala. Hayi ngathi umshana mina ngizothatha lo mntana wena uthatha lo mncane. Uthi awu uphi lo mncane angiboni ngoba bayafana. Ngathi hayi khuleka lo ngala ulo mncane. Lo ngala ulo mdala. Asishintshana mina nawe khona uzobona kahle. Hayi sashintsha fast. Ngathi okay asami. Hayi sikhala kubona. Hayi sibatarapeli. Sibatarapeli. Mina nobhuti wami phela. uNkulunkulu makasithuke. La baseteksini bonke bhuti omntana bonke.
Egcineni abana abafethu wase-F section elinye isection wase-Marandrage bona babonile manje nginawo abantu ngifunda nabo ohlala khona. Bona batshenile leyo genge lapho ukuthi hayi ulo mfethu uBayden uhlala lapha ezansi. Futhi bangazi kahle through ubhuti wami omdala ngoba yena kade i-gangster lapho yabo. So manje bangazi hayi bona bafika bangisiza yabo. Hayi ngisho leyo tekisa saphihliza amawindi yonke into bhuti omdala. Esahlana leyo tekisi ilapho ngayisusa ngempela. Wakabe usahlehla manje. Lutho mengibona ukuthi ngine backup engaka hayi vele ngihlanya mo cishe labafana cishe bayeka isikole through me cishe Sure. So but kwaba khona usuku we now okwaba khona i-fight but abantu bakushaya ngempela ubona ukuthi hey, this day fine I'm always beating people up but this day they dealt with me traditionally. Inini lapho uxoxela lapho? That was 2 weeks after this story. That's how much I used to fight. Yeah. No mfethu new one esikoleni. Futhi uyisigora. Mina ngiwumncane ngizacile. Wonke umuntu esikole bangisaba, wonke umuntu, wonke. Hayi ukuthi ngiyabagwaza, ngiyabagenqa. Bangisaba wonke. Hayi fika lesigora. Hayi fika uwenza 1 emaklasini nabo. Hayi umuntu mfana wathi hayi yazini wena sikhathela wena. Athi ngiyobiza uBayden. Hey ngiyabona lapha esicapheni. Yo injeni lento ngathi hayi musithini. But hey khona isigora lapha uyasihlupha mfethu. Uyasihlupha. Ngathi hayi ubani umfana. Hayi vele sahlangana bhuti omdala. Nami ngambona ukuthi hey. Hayi elini ishandisi lo, elini ishandisi. Futhi wakhumula iskipa, ugqoka ivest, yo ufit. Hey manje wait wena uyona nalo muntu animangi lutho. Asibangi lutho. Uyona nje ukuthi ngoba kuthiwa uyahlupha nje kuphela. Yeah. Ha ngoba angifuni ukuthi abanye ingane bazohlukumeza abanye. Kodwa nabuye bahlukumeze nje uyabashaya. Mina ngiyabashaya lesikhathi bazowenza izinto ezirong ngoMdala. Hayi ukuthi chiste ngizobashaya. No. Alright mawuqhamuka le ndoda ivela ikhumula iskipa ke ya. Khala wonke umuntu yo lapho kwayimina ubaba vele wangishaya same time kwababa engabona ukuthi ubayigaba lakhe ubanele engabona ukuthi ngisenkingeni la angikwazi ngisho ukubaleka ngobani khona iring manje ngiyabuka ukuthi ngizophuma kanjani manje manje le ndoda une forward. Hey uyabona ukuthi hayi lo ngizomthatha ngimphose phansi vele aqule ngizoqeda nami ngiyambuka ukuthi ufit ngiyamsaba kodwa ngathi hayi yazini vele nginesibindi hayi akulutho lo mfethu hayi ngizomthatha nami uzongithatha nami ngizomthatha hayi yaqala nomfethu wathi ukuthi mina kade ngishesha kakhulu yabo ngimqilazile lapho ukuthi ngiyashesha kodwa ngilahlile ukuthi ngishibilekile wangibamba bhuti omdala. Yo hayi lapho ngaqala ngathi I'm sorry. Ngathi wangishaya until ngathi I'm sorry. First time in my life. Well, I won't ever lie about that day. I won't. Ukushaya ngani ngenqindi noma ngonyawo ukushaya kanjani? Yonke into ushaya amamusa wrestling e5 yonke into kodwa hayi I gave him a run for his money. Yabona isikhathi waqeda awabuya kumina wangichawa athi hayi ngiyaqala nqa ukwenza indoda njengawo hayi ngeke ngihluphe manje ngizohlonipha abantu ilento ngiyithandile kahle.
kodwa futhi emveni kwalokho nawe uyazi ukuthi ngeke futhi umsukele. Yeah. Yeah, hayi kade zwana futhi sazwana kamnandi futhi ngoba wangithatha ngisho lapha kwakhe ngazama ukujima lapha kwakhe ngoba benensimbi yonke into bejima Awuyithathanga lento yokuthi uyathanda ukulwa uze naye la emgwaqeni akaze kwenzeka nala ufike mhlambe ufuna ukulwa la emgwaqeni ngoba phela la emgwaqeni ku dangerous kakhulu then le no you see la emgaqweni ebhuti omdala mawufika nalo mqondo ngisho labantu uhlala nabo bazokujikela yabo bazokujikela wonke umuntu vele bakugwaza yonke awuthanga mawufika wafika naleyo nto yokuthi hayi uyalwa wena noma makuthi unalo mqondo hayi abafethu nendlela bazokugobisa ngalo vele ushintsho uthamba uphuma ngale umqondo same time yeah uphuma ngalo yeah ne yeah ngiyakuzwa so akaze kodwa uthola ukuthi you learning this the hard way mhlawumbe you learning after you tried then wabona ukuthi iyazi ngizofake la yeah that's happened kwenzakalani abafethu yabo ngoba baningi hlezi ba 3 4 mengiphantile bafika bathatha imali yami noma bathatha into yami ukubhema yabo it has happened more than 5 times esukwini elilodwa yabo nami futhi ngazama yabo kodwa abafethu aseceleni bona babonile bangitshela ukuthi wena ufuna ukwenzani ufuna ukulwa wena babekuthatheleni lama cheats bangithathile imali yami imali njengo 150 nezinto zami zokubhema labafethu aseceleni bathi mfethu kobani awuphakamisa inomboli labafethu bayaphakamisa inomboli lento ufuna ukwenza ungawenzi ngoba uzolimala kabuhlungu ngone uthule bazokubhemisa makuthi bakubhemisa kodwa ngeke bathatha yonke kumele bakubhemisa wena didela igazi urelax ungazama ukula ngoba ngeke iphele kahle yeah you fighting a losing battle yeah so that happened for almost a year it was like that then only one thing that told me babhemisa mawunani khona izoshintsha and for true I started bhemisering them in my head and it started changing it started changing so njoba wena uthi wekuwaboshwa ngizwe ukhuluma uthi kwabasejela awufikanga wathatha inombolo lapha ejele ngiyithathile kodwa angiyibekanga la enhlizweni yabo because I felt it wasn't for me yabo it wasn't for me ingekho ngiyibekanga la enhlizweni kodwa ngisebenzisile leso sikhathi futhi ingisizile ngoba ama visit benganali so once you got no visits so it's hard for you when you got no visits futhi into engisizile ukuthi I was a cleaners you see yeah so when you are cleaners you got access to the food you see you get lots of food and in the food we sell it to the other sections you get cigarettes you get ganja whatever you need you get wawuboshelweni for house no not actually housebreaking they never lock us up for housebreaking they locked me up for section 36 possession of stolen property but I did a housebreaking yeah awungixoxele ukuthi mawuyoshaya housebreaking uplana kanjani because I don't think ukuthi ungavela ungene nje endlini randomly so kwenzeka kanjani unginikeze leso sithombe ukuthi mawuzoshaya housebreaking how do you identify the house how do you go in mhlawumbe nje ungichazele ngalolo suku le housebreaking yini that day it was my friend's cousin's windy house so he used to go there clean you know tidy up the place then they were telling him hey we're going to give you 200 because we're going for the weekend we won't be here just keep an eye you see then he came to me like hey my cousin and them are going and we had just started smoking so we had nothing so we needed money to smoke you see so he's like hey there's a plasma there only one thing we're gonna do I finish loosening the screws they're very loose just come with a screwdriver when it's 9 o'clock you're gonna go there you're gonna take off the screws take out the window I'm gonna go in get the TV give it to you you go
and then I'm gonna close up nicely, and we're gonna go. I said, okay. That just then, me and I kept the TV by me. We never sell it. Oh. You see. Yeah. Then his cousin and them, they came back. Babonile ukuthi hey I-TV ayikho. ayikho i-TV kodwa ayibonakali ukuthi khona umuntu Ongenile. egqekezile. Umuntu oqala bacabangile uyena. Futhi yena wabhaye vele wabaleka. Lesikhathi wabaleka wabatshela ukuthi hayi isakhona ilapha kuBayden wabaleka. Oh. Yabo. Ukushiya nesimoko manje. Yeah. Lapho mina ngibona yonke into kodwa yena angimboni. Ngibona amaphoyisa balokho baphithizela. Bafuna imizwa yethu kodwa ayibonakali because we the second to last house because our house is at rows, you see. Now I'm in the center row. Our house. I'm the second to last. And when you come up our stairs, it's the portal. Our house is the last house. And then there is another house after our house, but you have to go right round to that house. You can't use the same portal because they had built a double story along the portal. So now the portal ends by us. Now it's not easy to see our house or to get to our house. So they were lost. So I was just standing and watching them. Wena wazi ukuthi babheka wena. No. And I'm smoking a canteen with my other friend. And we're laughing about it. You see? We're laughing. Then the guy that I'm standing with, because I told him who they really want, he went and go tell his neighbor. Then his neighbor told the police, said, hey, the person you're looking for, there's it there. That's how I got locked up. Otherwise, I wasn't gonna get locked up. And then I spent 6 months there. Because my pay was 1,005. And my grandmother said, I need to learn a lesson. Ngiyahlupha too much. Yeah. Kumele ngiboshwe. Ubole umboshi. Yeah. Kanti boshwa wami ileso sikhathi uma wami uzoshona. Sho. And I was 3 months already in after. So kuyo yonke lento le iyiphi wena ongazi ukuthi uyayiregreta on your side. I know ukuthi there was a problem with your mother was drinking, your uncle was abusive, all those things, but what is that one thing when ongazi ukuthi okay, I regret this was my mistake? It's how I'm living now. I won't lie to you, how I'm living now. This is something I really regret, and I regret it each and every day I wake up, each and every night before I go and sleep. That's how much I regret it. I'm only like this because of me. And no one else to blame but me. Because akho umuntu wafaka isibhamu athi bhema. Akho umuntu wafaka imeso athi bhema. Mina ngayithatha isinqumo. Mina kade ngiphambi kwenqola. So I am the one to blame. You see? For a lot of things that went wrong in my life, I am the one to blame. Because the way I look at it now and the way I see it now, if I want that person that wants to be Mr. Popular, mhlampe, I would have lived a better life. But now, because I was smart, I was always that cool guy. See, ingekho ngiyaphila kanje. Most abafika to be cool guys in school or in their neighborhood where they are today. Most of them, they're not even breathing. They're 6 feet under. Those that are living, it's either they're living like me or they got absolutely nothing. But the ones that were never cool, they are the ones that got everything. They got a job, they are settled, they got a family, they got everything. But we used to look down on them. Today, we're looking up to them. That's how life is. Sure. It all depends on our choices. And most times, we always make the wrong choices. So I really blame myself, no one else but me. Sure. Kodwa ngiyabonga kakhulu njengoba ukuthi khona abantu aba-6 under kwenzeka ukuthi mhlambe uthola ukuthi niyahamba namajisa njengoba sekushaya nama-breaking nenza lezi zinto sokuthi khona umuntu oshonayo while you are busy doing that. Hey, see there now. That's
already asithi siyafika la lo muntu lele vele lo muntu uzoshona ngoba simthusile kangaka vele ashone same time Angichazele kwenzakalani? samthusa Kade niyo break nihashaya house breaking. ya singaphakathi yena akayazi ukuthi sikhona nathi asazi ukuthi ukhona Khona. mesivula icapha mhlawumbe ukhona nami mhlawumbe uyashintsha noma sivula icapha naye lesikhathi uyawuza icapha yavula yaphenduka ithini vele amehlo zethu vele siqondana vele achokeke umuntu ashaya nge-heart attack same time Umuntu wesifazane wesilisa? esifazane ashaya nge-heart attack same time. Now what's that there? That's murder straight away. Even though aswenzanga lutho. Into yokuqala trespassing. You see. That is the main one. And then they start finding a dead body. So everything corresponds. It's us. You see. Even if it was a natural cause. Because if we never did it, that person would have still been alive. Of course we were there, that happened. So no other way, no other choice, murder. And luckily he was still very young, very young. So he all went under mother's custody. And each one of us, we got 10 years suspended sentence, but outside. But And we're not even in high school yet. at that time, Yeah, we're not even in high school. Still in primary school. Yeah. It's tough, my bro. It's tough. Just look at this camera. The people that will be watching you, just tell them now, Guti, what do you think needs to happen so that mhlambe impilo yakho can change? Then uvalelise, then we are done. What I think needs to happen is I need to find peace within me, which I am starting to find daily. So once I've found the inner part of me, and once I've got the strength to live, it's all on me. I'm not doing it for nobody. I'm only doing it for me and for my heart. Because really, I've got nobody. That's why I'm doing it for me. Thank you. And please support. Danke, Butch. Thank you. Sure.